uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba umpostoli, ngibingelela umama umpostoli, ngibingelela ubaba uMfundisi Sithole, ngibingelela ubaba bonke, ngibingelela umama, ngibingelele intsha, ngibingelela noSunday School Christmas uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu inkosi. Nami ngithi mangizoba nguNkulunkulu, igama lami uZinhle wakaZondi, ngisuka e-newspaper. Ngikhonza khona la entabeni engiwajobaneleyo. Nami ngizoba nguNkulunkulu bazalwane angilanda. Kungekho kuhle ngangithenga menzela khona. Ukho konke obekwenziwe ezweni nami ngikwenzile. Kodwa ngibonga ngekhaya lezwi 2020 sekuyophela unyaka. Nami uNkulunkulu wangelela umusa. Wathumela u-anti wami ukuthi angisendele inkonzo zasekhaya lezwi. Wasengibuza ukuthi ngiyafuna ukungena ekhaya lezwi. Ngavuma ngathi ngiyafuna ukungena ekhaya lezwi. Bazalwane bengenza konke okwenziwayo ngabantu abasha kangangokuba zonke iy'tayela bey'ngena ey'tolo amabhuluku agqokwayo begqokwa bebemangalisa bazalwane. Kangangokuba ngithi mangibuka manje uma umntwana esegqokile ngivuke nginyanyeka phambi kukaNkulunkulu. Wonke amabhuluku lawa agqokwayo aveza isiso somzimba bazalwane bengiwagqoka. Labo bude engiqheba begqoka bazalwane bengibagqoka mina. Amaruja befakwa nami bengiwafaka. Kodwa ngibonga umntwana kaNkulunkulu wakumpostoli noma umpostoli abantwana bakaNkulunkulu bebekhuluma bazalwane. Ngithatha ithuba ngikwenze lokho abakwenza. Ngiphinde ngibonge umkhosi bazalwane besungena. Wonke umkhosi obungena bazalwane bengenza sure ukuthi ngiyawuthatha ngiwamukele ngizande zombili ngoba bengithola kulo mkhosi ebekufanele ngikuthole. Njalo makuthiwa sibambe umkhosi 21 days bengena bazalwane kangangokuba ngizombonga futhi uNkulunkulu nakulo mkhosi wokugcina. Bazalwane umntwana wami benginayo uniform yesikole sekusele 3 days ukuthi ivule ikole. Wangena ubaba ngoLesine, wangena ubaba ngensuku zonke, wangena umama ngoLesine. Wathi umama ngoLesine ningabazalwane nenze sure ukuthi anibuyele emuva niyoboleka imali ezalayo. Ngakhala kuNkulunkulu ngamcela sekusele 3 days. U3 days bazalwane wenza ummangaliso. Ngangihleli nje ekhaya ngafonela umzalwane wakhona la ebandleni. Wangibuza ukuthi umntwana wakho ugqoka usize bani? Ngamtshela ngathi umntwana ugqoka usize 10. Wathi ubonke ungaphi uzolanda lo usize 10. Nginyuka bazalwane ngiyolanda usize 10 weyicathulo. Ngihamba bazalwane mangifika bazalwane uNkulunkulu isimangalisa senzayo. Umzalwane wayefake lonke uhlobo lweuniform even ne-tracksuit bazalwane. So ngamphakamisa uNkulunkulu ngathi Nkosi yami ngampela le mkhosi ekhishwe ekhaya lezwi iyasisebenzela iyasisiza kakhulu. So ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu kakhulu ukuthi nami ngiyinto engelutho ngiyinto nje engamthandanga uNkulunkulu kodwa yena engithandile. Konke uyangenzela ngiyabonga kakhulu. Ngiphinde ngibonge bazalwane ngephasika. Ngiyaxolisa kakhulu. Ngihambile nami ngaphumelela ngaye Richards Bay bazalwane nami ngiphathiwe isisu bazalwane. Ekuphatheni kwami isisu umzalwane kangibele nawo wasibona isimo sami. Wathi ngidluliseni uZinhle bazalwane ngoba ngiyasibona isimo sami ukuthi ufuna ukuphuma. Kwasekuqoqwa sekhanje impela. Ngiyazibuza ukuthi uNkulunkulu wami nje waseqoqwa sekhanje mina ngizohamba kanjani ngoba nginesimo. Ngiphume ngihamba ngiyambona umpostoli umi nabazalwane ngiyasho ukuthi Nkosi yami kazi ngizokwenza njani. Ngihambe ngiyethoilet mangibe toilet nabe befundisi bami. Sengiyasaba ngithi Nkosi yami ngiyacela ukuthi ungisize. Okungcono ngicela ukungcono ngibambe ngokukhola kwami njengalo wesifazane wayesophile iminyaka eminingi. Ngathi Nkosi okungcono ngibambe noma imoto ekababa ukuze lesisu sisuphele. Ngithe mangibuye toilet ngithi 1 2 sengiyophuma egate. Ngiyabona abantu bayaphuma bayahlehlela sephuma. Ngithi Nkosi ngicela ungiphe isibindi. Ngacela isibindi ngasondela kubaba ngathi baba ngicela noma ukubamba isandla ukuze Nkosi yami lesi sisenginaso siphele. Wasibona umpostoli yakho iprocess esingathi mina yebo wasibamba isandla ngasibamba isandla wakhuleka ubaba. Wathi njengamanje sisu siyanqamuka. Ngampela bazalwane ngahamba ngaze ngawufika ebhamshini sesingazange sengikhiphe. Ngokukholwa bazalwane konke kwenzeka ngangikholwa ukuthi uNkulunkulu uzongisiza uma ngithinta isandla sika baba nangampela uNkulunkulu wangisiza. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi Nkosi kwaba nami wanginceda ngaze ngafika ebhamshini. uJesu Kristu inkosi. Amen.